Sanibonani. Umqeqeshi wensizwa lo. Ubhutsu uginqa njengephuzu uMatshitshi Qomane. Sesi live. Siphi insizwa. Namhlanje sikhuluma ngelukuluku. Ilukuluku lokuhala kumuntu wesilisa. Ilukuluku lokuhala lokuhala lesifazane. So leli ilukuluku mangabe ungalilaphanga kusanesikhathi elihamba lihambe lenze njani? Libuye usumdala. So sikhuluma ngalo ke namhlanje. So ngaphambi kokuba ngikhulume ngalo, one ngifuna ukhumbule ukuthi ngangakhuluma ngalento. Ngathini kwena? Ngathi uma uyisikhohlakali, yini ikhohlakali? Yabona umuntu oyisikhohlakali umuntu onentombi embili kuyaphezulu. Mina ngimbiza ngesikhohlakali. So mangabe uyisikhohlakali, hlukana nokuposta kanjani? Posta amantombazane ku WhatsApp, ku Facebook, nana no. Sikhohlakali sishaya into yayo. Sithu shaya into ethule. Yabo asithanda ukusibuka nani nani. One. Okwesibili ngiyakukhumbuza ngoba lezi zinto ngangakutshela, ngifuna ungazikhohlwa. Okwesibili yabona mangabe intombazane usayithola ikunikeza inamba. For example, mhlambe uNokwanda Ndlovu noma uDoli Ndlovu, yabo. So ikubalekile futhi ukuthi isibongo somuntu sibuze, ungagcini ngegama kuphela ngoba uyothi uthi uyaphusha kanti umuntu wakini, yabo. So mangabe kuDoli Ndlovu, save inamba yakhe ngoDoli Ndlovu, igama nesibongo. So kungathi mangabe izinto seyihamba kahle sekubotobotoza uDoli sekumnandi sekunjaya bese uyaqala wena uyashintsha. uDoli Ndlovu usuwenze njani? Usubhala ubaby, usubhala usweetheart, usubhala ubambo lwami, usubhala my one and only, usubhala yonke leyo fishi leyo. Ukhumbule phela wena isikhohlakala. So njengoba ngisho ukuthi uma isikhohlakala unentombi embili kuyaphezulu. So mangabe usuyishintsha kanjalo inamba, mangabe usukulenye intombazana, uzovela kufonele lo. Yabo. Ngisho athi uyikhwapha lakho, uzovela kufonele lo la ngifonela nje manje. So ngithi kwena ke uma uhleli naye lo munye ngisho ngathi uyikhwapha mfowethu, yabo. So mangabe sefona lo munye uzoyibona inamba ibhale bayibhala ubaby noma ibhale sweetheart. Ngisho ngathi uyikhwapha le understand ukuthi nomuntu wakho, but ngenxa ukuthi usebona ifoni le ebhala uthini baby, imuthi izoqala ishintshe. Yabo, uzoqala umuntu wakhona ufuna ukuncengwa nani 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 nani. Indaba uwena izinto zakho awuyihleli njengesikhohlakali. Remember njengoba ngisho ukuthi mayisikhohlakali unentombi embili kuyaphezulu. So iloko engifuna ukuthi ukujwayele nje, ungajwayele ukuposta amantombazane nani nani, hlukana naleyo nto. Okwesibili, save inamba ngendlela efanele. Right, ilukuluku kumuntu wesilisa lokuhala lokuhala lesifazane. Mangabe ungalilaphi kusanesikhathi liyabuya usunjani? Usumdala. Ubone lento engikhuluma ngayo, ukubone uthotha umuntu omdala umnumzane ushaya ngentshebe engaka bhebhenene, unomfazi unezingane, kodwa wenze njani? Ubhizi ublessana nezingane ezincane, izingane ayizalayo uzithengela ushampagne, uyaziblessa uzipha lokhu nalokhu nalokhu nalokhu. Indaba naye akazenzi. Ilukuluku akazange alikhiphe kusanesikhathi, akazange ajakadule njengethole kusanesikhathi. So kubalekile mfowethu ukuthi ungazincishi. Uma ithuba lisakuvuma usayithole, jakadula njengethole. Ngoba uma ungajakaduli njengethole uzothi uma usumdala akubukeke uma usumdala ujakadula njengethole, kodwa usumdala, yabo, usushawe isikhathi. So angifuni ukuthi ube leyo nhlobo yomuntu wesilisa omdala kodwa manje ubhizinesi ngane encane, yabo. Lento ilukuluka azange alikhiphe, yabo. So uma uzizwa ukuthi ufuna uba nentombi embili, ufuna uba nentombi ethathu, eziwu4, ithuba liyakuvuma, iba nazo. Ngoba into ebalekile ukuthi emva kwesikhathi uunderstand ukuthi yazi ukuba nentombi eziningi kahle kahle noma eziwu4 ngeke ukusize ngalutho, akubuyiseli. Phela ekugcineni kunjalo, ileyo nto ekufanele uyiqonde ekugcineni ukuthi ukuba nenqwaba yentombi angeke ukusize ngalutho. Lokho nje singakubalekela masithanda, but iqiniso lime kanjalo. Ngoba kanjani? Yabo labantu njengoba bewu4, ake sithi nentombi eziwu4. Labantu boba u4 badinga isikhathi sakho, bazokulimaza isikhathini sakho. Labantu kumele ustrike ibalance kubona ukuthi bonke bajabule. So isikhathi sakho lesidlekayo. So uma ngabe kudleka isikhathi sakho kwenzakalani? Okwesibili, gcina usilimala nasemalini. Labantu laba ake sinje njengoba unentombi eziwu4, ake sikhulume ngama birthdays abo. Ma ngezinsuku zabo zokuzalwa wena kumele ukhiphe ama gift awu4 onyakeni. 4 ama gift. Asikazi bale ezinye izinto. So yabo isikhathi sakho siyalimala. Isemalini uyalimala, umjolo uyabiza, abantu bangawuthathi kancane, uyabiza yabo. So uthola ukuthi ke yabona mawusulimala kanjalo, ngisho nasemsebenzini uthola ukuthi ugcina ungasaperform kahle, ungasekho productive yabo. Indaba unenqaba yentombi, labantu badla isikhathi sakho ngapha nangapha, amantombazane ayastressana, into ekumele uyazi leyo yabo. So into ebalulekile leyo, ingakho ngithi wena likhiphe ilukuluku kusanesikhathi, ungazincishi, jakadula njengethole, ukuze emva kwesikhathi uzobona ukuthi yazi lento ayibuyiseli, ngeke kusize ngalutho. Mina ngifuna ukuthi mhla impilo yakho usuyiqondise kahle, mhlawumbe usushadile, usunomama, naso isimomondiya sentombazane siyafika la sizama ukukoti, but wena ngoba uyazi ukuthi mangathiwa usondela kusona ngeke kuphethe kahle noma ngeke kusize ngalutho leyo nto yabo, uhlehle ungalokhu ufaka umfutho entweni ezokudlibhizela into esikhona, yezwa leyo nto. Ingakho ngithi wena khipha ilukuluku usanesikhathi, ungazincishi, jakadula njengethole uma isimo sisavuma, ungajakaduli njengethole usumdala. Kubukeka umuntu omdala ejakadula njengethole, ubhizi umdala, unetshebe, unengane, ngisho umfazi endlini, ubhizi ubhesana nezingane ezincane. Angifuni ube leyo nhlobo kanjalo, abantu abashawa isikhathi yabo. So ngiyathemba uyangizwa. So ekujakaduleni kwakho njengethole ungakhohlwa ukuyisebenzisa impahla enkulu, ngoba uma uhluleke ukwenze njalo, uyayibo nansi balekile impilo yakho ileli la. Uma uhluleke ukusebenzisa lento, uhluleke ucontrol imizwa yakho, uzothola ususenkingeni, uzothola usukenkulu inkinga le yabo. Ngoba ngiyazi abantu abaningi yethi intombazane mangabe siyila vele umuntu avaleka amehlo, ufuna ukuprovela igang yakho ukuthi hayi uyisikhokho nani nani, isikhokho sisebenzisa lento, uma ungayisebenzisi lento uzozibona ukuthi ufana nobani. So ilokho ebengifuna ukukutshela kona, ngithi khiphile ukuluvu mfowethu. Sorry ngiyazi ziphawululeke insizwe bezikhona, usiphe ubani siphenkosi ukuthula khotho, sinethemba idela kubusa unathi makhaya uphumlani Mthembu nazoke. So khiphile ukuluku mfowethu, ungashawa isikhathi, jakadula njengethole, ungajakaduli njengethole usumdala, akubukeki usumdala, ujakadula njengethole. Chap.